Uzamathala uthole sola nomambisa Ngabatela mafisha bangichomela Manje ngiyazidalela lyrical khandi benga Nabo mathala ayangiyeka Manje ngipractice ibenga Bafuna mafisha bangilandela Wozaneza komamela House of Quality kamambela Angifuni manager ngiyakutshela Phezu kwe-mic ngiyalevela Maripilo ntangiyanginyanyisa Studio session funi imula Akuhlangani bayabreka Mfuni imula ngithengisa ukupheka Abanye bathi ayinyaleka Sengishilo ngipractice ibenga Like that follow the leader Yimi umphathi buzi izinjana Lyrical ngiyabhalisa Bathi ngiyini A-lister Awusoon to be i-superstar Mr. Rise Up Team Tembisa Buswe nkaskot ngakivita Neta Rise Up awumambisa Stoken samfele stang-assista Wozane zakho stulela imula Kepho zosula fele ngiyarula Left and right mafitsha bangifuna Hey, awozane zakho stulela imula Kepho zosula